Ngiyanibingelela babukele emakhaya lona nguphelo wasebathenjini le kwasoma uphaphesheya kothukela. Uhlele ngiza nalo namhlanje wabuyelani emendweni. Bahlala phela mina sengijwayele inkinga zomndeni. Ngwabuyelani emendweni. Hayi bafethu, why did I come back? Namhlanje nginesihambelo sami esihle nesasambile safike sashayisa sabuya laphana kwamathanda nhliziyo. Saporo bhebhe. Yebo njani? Ngiyaphila njani? Lona usisipho ongakazayo emendweni kodwa ke phela Hayi ungabusayi kubi kakhulu laphana. Yini baby? Ayi ngeke ngakhula ngathini? Awuzazise sithandwa sami uzosela country nje ukuthi wena kade ubani makuthi ukhululekile ukuzazisa. Oh igama lami kwaButhelezi ngihlala eNanda emachubeni uSondiya umnyamane kaNgqengelelo uPhungashe. Wawuhlolwa yini? Yebo. Ngakubona la einkundleni zokuxhumana. Ngiyintombi ephethe kahle nje impela ya ngasho kanjalo. Usuba kuba ufamila kakhulu la eintombini. Ngikhule kahle nasekhaya ngikhule ngaziswa kahle ukuthi intombi iphatha kanjani ngikhule ngomthetho wasekhaya. Ukuthi ke ngize nendlebe uze nendaba. Okay. Isitori sami sikanjena isisi. Okushuthi ngintombazane ekhulele emhlangeni ekhaya kuyazi ukuthi ngiyahlola yabo nje samantombazane ekhaya sikhule kanjalo. Shuthi mekuhamba isikhathi nami ngisesemabangeni aphezulu grade 12 kanje ya ngase ngiyoqeda. Kwaphoqa ukuthi ngihambe ngemhlangeni ngase ngimileke emhlangeni kancane ngoba isikole sasinqine kakhulu. Yabo nasekhaya babo bengasakholwa kahle ukuthi ayibo ngisakhona yini ngase ngabakhombisa ukuthi hayi ngisakhona. Kade ngase ngayinikela nami ukuthi uthi ngihambe ngemhlangeni kade mengifika emhlangeni ngazuthi kwakuusuku lami kwakuusuku lami olukhulu lolo ngoba usuke engakhethwa ngalo. Ngakhethwa. Kwaba mnandi kwangakholakala ngoba futhi nakhona kwakuyintombazane yokuqala ekhethwa emhlangeni ekhaya le kaNongoma. Yebo kwayikhona ukuthi mengibuya ke abazali bezwa bajabula kwamnandi yonke into kwahamba umuntu wakhona bengiphethe kahle shemi. Bengiphethe kahle ngifuna uqamba amanga. Engenzela yonke into ngingasweli ekhaya ethenga zonke izinto. Yabona nje enza sure ukuthi ngi-right ngoba engafuni ukuthi ngibona abanye abantu besilisa ngididiseke zonke lezo zinto. Mekuhamba isikhathi okay kuba ukuthi sekumele ngiye-varsity. Ngiye-varsity lapho ngase nginikele khona nami ukuthi okay wakhokha wenza konke ekhaya wakhokha wenza konke. Bajabula abazali nami ngajabula sengiye-varsity ngathatha i-gap year ukuthi yabo ngithatha umqondo kancane bese ngiyabona futhi mengibuyela ke esikoleni angikhokhele nakhona esikoleni yonke into atshela abazali ukuthi abangayixaka kakhulu ngezinto zami izinto engizizayo sekufana nokuthi kumthwalo wakhe manje. Mekuhamba isikhathi ke kube mnandi ke nami ngishintshe ke ngakhulela eGrey Town amakhaya ami. Ngangisuka emakhaya ngabuye ngazohlala la eNanda emachubeni. Ukusuka kwami emakhaya ngasuswa uyena engiletha ngala. Ke ukushuthi kwamnandi ke saphila kamnandi. Wangilinda nje futhi noma esezenzile izinto ekhaya wangishada wakhokha yonke into. Wangilinda futhi waqhubeka wangilinda wangikhombisa ukuthi unesineke ngami hayi ukuthi khona into umzimba wakhe pho muhle ntokazi. Hayi ngiyandaskela ngempela uzozamela ubhuti. Shela ukuthi ongizame phela. Hayi qhubeka ntombi ngesitolo sakho ngizwe ukuthi kwagcina kwenzakaleni. Sisi kwayikhona ukuthi ngayinikela ke nama kuyikhona ukuthi ngase ngimtshela ukuthi hayi sengiready ukuthi ngijabulise naye ngoba wayeshilo ukuthi naye wayilinde mina ukuthi ngize ngimvumele ukuthi angene. Ke kube mnandi kuhamba isikhathi kube isikhathi okay kushaya isikhathi ukuthi angene ke manje into esengiyilibalayo ube umuntu wesithembu. Ube umuntu ukuthi uyahlala unyaka uyaphela uyahamba uyokhetha. Ngizocela ukubuza mntama ukuthi kwakuwumuntu wasebukhosini noba ngizothiwa khetha inkosi laphana noma bakhona abanye abantu abasecena abakhethayo ngaphandle kwamakhosi. Wayengasiyena umuntu wasebukhosini umuntu nje wayethandela isithembu. Waye kahle emalini. Waye kahle emalini nje. Okay. Ngazi mina
ondaba ezide kuphela abakhethayo. Nakho-ke wakhetha kumlisa ngoba nje yonke into wayesenzela ngendlela e-right, nami ngaphuma ekhaya ngoba esengakhelile umuzi, nabanye engabafica ngoba ngangu-number 4. Kwase kwakhona omunye ofikayo-ke sengikhona. Kuyikhona ukuthi sasibancane sonke. Hhayi-ke kuyikhona ukuthi mekuhamba isikhathi athi umlisa mefika afike azolokhu nje azoyijabulisa nami, ayithokozise nami. Meyithokozisa nami, hhayi yabo kube ukuthi okay mesisiqedile wakhona ukuthi yabo ngangena kuma-period. Ya. Ngosuku lokuqala vele ngayitshela ukuthi okay kushuthi mhlawumbe indlela yabo okwenzekala ngakhona ukuthi okay ngoba ngiyaqala vele kuzoba kanje. Hhayi umlisa kuhamba iy'nsuku ubengayena nakhona umuntu ojwayele ukuthi ayithole nami ngoba yabo sibaningi. Ubenakho ukuthi mhlawumbe kabili enyangeni noma kathathu nje. Yabo umuntu ohlezi ebhizi. Ya, umuntu onamabhizinisi. Hhayi-ke noma esebuya noma ngabe kuthiwa bekade ngikuma-period yabo. Uzobuya kade ngikuma-period. Mese ngilala naye futhi. Thola ukuthi ngizogcina sengingena kuma-period futhi yabo. Ya, into yayingixaka ukuthi yini eyayenza lokho yabo. Ngiqale yabo ngingazi mengimtshela ukuthi hayibo yazi kade ngima-period kodwa futhi nakhona mese ngiphinda ngiyithola nawe kwenzeka kanje. Yabo angenzise ukuthi yabo ngilale ngingaboni yabo kube yinto nje edlulayo enganakekile ukuthi hayi kuzoba right ayikho into etheni. Hhayi kube ukuthi ngiyamukela-ke ngoba phela nami ngiyamthanda umlisa. Hhayi ekumthandeni wami kumlisa hhayi kube ukuthi senzela konke nje nawe futhi nakhona ubengayena umuntu ojahe iy'ngane. Bengekho nje ingane egcekeni. Lo omunye wayenayo ingane, lo wokuqala wayenayo ingane, nayo ingane ngathini yayisancane yayikhona incane, iyona kuphela yayikhona. Ya. Ya. Laba bawu-3. Laba abanye abawu-2 babenganazo ingane. So 3 ngawe phela. Imina wesi-4. Lo wokuqala wayenayo ingane. Laba bawu-2 babenganazo ingane. No 3 aninazo ingane. Thina soba u-3 ya sinazo ingane. Kube ukuthi yabona uyakhombisa ukuthi akuyona into ayijahile ingane. Hhayi mekuhamba isikhathi nami phela ingane yabo sengayithokozela ngoba phela yabo seqedile ekhaya nami esikoleni bese sina 3 years. Ya sithandana sengiyinikelile nami kuyena. Ya. Ngase ngasho ukuthi hayi mina sengi-ready ngoba into engangiyoyenza esikoleni kwaku-1 year course. Ya. Ngathi mengiyithola-ke naye ngimtshela ukuthi hayi ngeke mina sengi-ready ukuthi ngibe nomntwana ngingajabula ukuthi kube nabantwana ekhaya. Kwawukuthi uyangitshela ukuthi yena akekho ready. Okay. Hhayi ngamukele-ke kanjalo nginga-understand-i angazi noma ukuthi bekade ngimncane nasekhaya nje kuyikhona bangitshela uma wayinokungitshela ukuthi hayi bekezela ungajahi kakhulu samncane mhlawumbe uma wayebona uthando analo ngami ukuthi mhlawumbe yabo. Hhayi mekuhamba isikhathi ubhuti hhayi lento ilokhu iyenzeka ukuthi ngiyalala naye umlisa kwenzeka into eyodwa ngiyaphinde ngiyangena kulokhu njeni kuma-period. Meke ngalala naye ngiyangena kuma-period. Kwenzeka kanjalo. Into eyangixaka kakhulu kwathi ngolunye usuku okay ngabamba ngakhulelwa. Mengikhulelwa kwawukuthi ingane yaphuphuma. Yaphuphuma ingane nginenyanga eyodwa. Ingane meyiphuphuma kuwukuthi yabo kwayinto angayinaki angazi noma wayenganakile noma kwenzakalani. Akangangikhombisa nje kodwa ukuthi ya ukuthi unendaba kanjani akazange akukhombise lokho. Kwabuhlungu kumina okay senze izinto zakhona kwadlula kanjalo kwaphela kanjalo. Okay wasengitshela ukuthini okay kuzomele siphinde sizame futhi ngobani ingane ngiyayithanda. Hhayi umlisa mesizama futhi ingane iphinde yaphuphuma. Ukuthi kwenzakalani angazi nami kwase kwase kubuhlungu kakhulu
ngoba kwakungekho nomuntu engakhuluma naye, amantombazane ayekhona sasingajwayelene kakhulu. Kodwa kwakhona Abanakwenu bona. ngisho khona bona sasingajwayelene kakhulu. Kwakuyikhona ukuthi okay siyazi ukuthi sister wife lokuhlangana. Oh okay. Yeah, kwakukanjalo. Ngiyabona ukuthi ngeke phela lento le akwazi ukuthi njengomuntu okhulela emakhaya ngangathanda ukuthi yonke into engiyisusayo la ekhaya njengomuntu wafundisa ukuthi okay mase ngifikile kulesi sigameko esikanje kumele ngikwazi ukumelana nento zami noma ngimncane kodwa nje ngatshela ukuthi angimele nje ukuthi noma siyasitshela kanjalo. Yeah. Kwathi mekushaya isikhathi ngabona ukuthi hayi nami akwazi sengizame kathathu ukuthi ngimthole umntwana. Dololo umntwana akaphumi. Kuyaphelela nje kanjena akakhulu umntwana. Yeah. Akuzange kube mnandi. Nami ngase ngathatha isinqumo sokuthi kumele ngihambe ngiyokhuluma noma ngizwe uvu lwama ukuthi uma angangibonisa kanjani kulento le. Uma into angitshela yona ukuthi mhlawumbe isikhathi ebisingakashayi ukuthi ngithola abantwana. Konke lokho. Ayike nami ngamukela ke kanjalo kodwa uma nganginakho ukumtshela ukuthi kodwa nginakho ukuthi mengilala naye yabo kwenzeka into eyodwa njalo. Salokhu nje ngayinikela kuyena nje kwenzeka into eyodwa njalo. Kwakhona olunye usuku ukushuthi sasisemcimbini thizeni omunye nje sagcine ngokuhamba kwebanga nalo sisilo sasesiswana nalo sisithenjini omunye womnakwethu sasesiswana yonke into right. Okay kuba ukuthi ngolunye usuku siyaxoxa nje siyabonisana ukuthi okay kuhamba kanjani yabo. Okay angitshela iside lakhe nami kuba ukuthi mhlawumbe ngiyavuleleka kuyena ngiyamtshela ukuthi mina konke ku right kodwa nginenkinga ya 1 no 2 ingane angiyitholi. Mengayitholi ingane kwasho ukuthi ke nawe uyangitshela ukuthi naye unaleyo nkinga leyo. Lokhunja 2 yazama ukuthi athole ingane iyaphuphuma. Yabo. Ayike sithuke nathi sixakeke ukuthi hayibo kwenzakalani. Kanti uzovela angitshela ukuthi yazi yena unenkinga yokuthi lokhunjile mayitholile nobaba. Unenkinga yokuthi aye kuma period akazi ukuthi kumele enze njani. Ayike sinontombazane kwawukuthi nami sengiyamtshela ke phela ukuthi hayibo ntombazane nami kwenzeka kanjalo. Asathi hayibo yabo saqala lapho ke saxwaya ukuthi hayibo kwenzeka kanjani kanjena. Yabo sazama ukuthi sihlanganise nalabo abanye sikhulume nabo ukuthi sibonisane ukuthi okay into ithi ngiyayazi le ukuthi ngabe nakunina kuyenzekani kanje. Mesesihlangene siyambuza untombazane lo owathola ingane ukuthi yena ingane wayithola kanjani nakho thina siyazama kanje kodwa izinto ayihambi kahle. Untombazane wasitshela ukuthi waphunyuka kodwa ubaba akazi. Wahamba lokhunja komunye umuntu wayolala nomunye umuntu engazi ubaba. Wayitshela ukuthi ubaba ingane yakhe kanti ingane akusiyona yakhe. Ngiyacabanga ukuthi ingane yasinda kanjalo. Ugelwe owavela waba nesibindi ukuthi anilokho nje lesigaxa sendaba wengasabeni ukuthi nizohamba nomcebo noma nasenivele senihlangene nina ngale ndoda ezabafazi. Yeah sasihlangene vele ngoba sasikhuluma yonke into yabo sibonisana ukuthi okay meku kanje kumele senze njani yabo. Sinalo umnakwethu lo munye number 3 uyena esahlalisana naye phansi. Sathi othi sibuze nalabo abanye ngoba ukuyiphakamisa kwesinye isikhathi akusizi. Sizwe ukuthi kahle kwenzakalani kubona. Sizwe nalo oqala ukuthi yena ingane azabe nayo wayithola kanjani ngoba phela nathi siyathanda. Wasitshela ukuthi ingane le ayithola akusiyona yababa. Naye mekwenzeka ubaba methu uyazama ukuthi amtholise umntwana ingane ziyaphuma. Hayi. Kwabhlungu kakhulu ke
Oh, mina angikhonanga ngisho ukuyibamba-ke ngaleso sikhathi, angizange ngikholwe indlela okwakwenzeka ngakhona. Ngoba phela bengiyitshela ukuthi lo muntu ufisa ukuvusa umuzi, uy'misele. Kodwa indlela ayenza ngayo, kodwa futhi nakhona wayengakhombisi ukuthi Kanti kwakuyini inkinga? Sayisho ngabe lezi ngane? iyeza indaba. Mesithola, okay, usho ukuthi mina ekhaya ngigcine ngihamba-ke ngiyoxoxa noma sengilokhu ngimjwayele-ke ngalezi y'khathi asuke ngekho khona ubaba, mina ngiyahamba ngikhaya. Angisafuni naye ukuthi athole kakhulu ukuthi yabo ngijwayele ekhaya, ngiyahamba ngekhaya. Ngiyafika ngimxoxele noma isigameke esenzakalayo sikhona sonke somakoti bakhe ukuthi sehlelwa into eyodwa. Uma aqale-ke naye athathe ukuyibuka ngelinye iso-ke lento abone ukuthi kusho ukuthi khona okungekho right. Ilapho kuma aqala khona ukuthatha iy'nyathelo ukuthi mhlawumbe kumele ngihambe abantu besiZulu. Ngihambe kuyobona ukuthi Yini? kwenzakalani. Oh Nkosi. Ya. Mesihamba, sihambe sithole ukuthi hhayi, ubaba uthwele. Hayibo. Hhayi, ngaqale ngangakholwa, angifuni ukuqamba amanga, ngaqale ngangakholwa. Ngoba ungakholelwa kulezi zinto. Nakhona angikholwa ukuthi umyeni wami angenza into ebuhlungu kangaka. Ngangiyitshela ukuthi yabo ungikhethe ngothando. Ey'ntombini ey'ngaka nje waqanyelwa yimina. Kanti kuzoba kanjena nje ekugcineni. Hhayi-ke kwakukhona ukuthi sasahamba iy'nyanga eziwu-3 zikhuluma into eyodwa. Yabo. Ilapho engase ngithathe khona iy'nqumo, kwakungekho mnandi. Ngangifuna ukubuyela ekhaya, kodwa ngibona ukuthi mengiya ekhaya yabona into yokuthi ngiyamthanda, kodwa into aseyenzile kumina ayisangivumeli ukuthi ngibe naye. Hhayi-ke kube kanjalo. Ngathini ngase ngikuyena ngokwesidumbu, kodwa ngokomqondo nje ngangisekhaya ngimtshela ukuthi mina sengifuna sihlukane lento yethu iphele. Wamtshela yena ukuthi ena ngitholile ukuthi uthwele? Akuzange kube lula phela ukuthi ngivele ngimtshele ukuthi uthwele, ngoba nami angifuni ukuqamba amanga, ngangisabela impilo yami ngoba ngangazi ukuthi kuzokwenzakalani. Uyabona, mhlawumbe wayezoba nakho ukuthi mhlawumbe ngizohamba ngiyobatshela ekhaya mese kwenzakalani emva kwalokho, yena mese ebukeka njengomuntu onjani ngoba umuntu onesithunzi nje Emphakathini. ohlonishwayo nje, owaziwayo nje, naye nje ozaziyo ukuthi yabo akuyena umuntu ongaze umfanisele lezo zinto, kodwa kwenzeka-ke. Hhayi, kwawukuthi ngiyaqhubeka ngiyahlala naye, ngiyabekezela. Angisekho-ke ekuthenini ngisamthanda, sengisekuthenini ngoba uyangondla, ungenzela yonke into, sengibekezelele lokho, akusekho kunye. Noma usuzwile ukuthi kahle kahle nina nisebenziswa isilwane awusahlalele lokho? Yazi mina ngayibona ekugcineni lento le, angazi njengoba ngisho ukuthi ngangasahlalisiwe uthando. Kwase kuzenzakalela, kodwa mina ngifuna ukuphuma, kodwa akwenzeki, akuphumeki. Kunento lokuthi nje bekezela. Lokhu ngibekezelile. Kwagcina kwenzakaleni? Babi laba abanye amakhosikazi amanye? Bakhona futhi nje babeyibambile Nkosi yami. Ungazi ukuthi nabo maliconsa. Eke kuthiwa impela imali ayithezi olinenkumo. Ngampela futhi. Ayithezi olinenkumo wangempela. Seniyazi ukuthi kwenzakalani, kodwa saqhubeka. Ngomthetho esafundiswanga. Yabona lento yokuthi uma ukhulela emakhaya ayifani naleyo ukuthi hhayi ngitholile, hhayi ngizomshiya kanje sengidelile uyena. Ngoba kuthiwa uyabekezela. Umendo into engandele ba. Ya. And awandele bani? Hayibo. And awandele bani futhi awuthunyelwa kugundane. Kube ulithumelela ugundwana abelafela yabona ukuthi hey lajika lathi hey ungayi lapha. Manje cha awuthumelwa kugundwana ngempela. Kodwa ke
wagcina kwenzakaleni kwagcina kuphunyukile-ke kusho ogibela. Ngaphunyuka ogibeni lapho engase ngiy'tshele khona ukuthi kushuthi kuzomele ukuthi ngiyeke yonke into ngoba nganginakho ukuthi ngimtshele ukuthi hhayi lento sengifuna ukuthi iphele. Lokhu engithuthubalisa engithulisa yabo mese kudlula kanjalo. Nalisaya kodwa enkonzweni yasekamereni? Awu sasaya nje kuyikhona ukuthi ngangingasanalo uthando ngase ngenzela yena. Kodwa lento le futhi wena usuyinikela kahle kulento owazi kahle ukuthi ilala nawe. Yeah. Ngasho kanjalo. Bekubambe ngani? Bekushaya ngomathithibala. Hayi wayengiqedile shem angifuni futhi kwakubuhlungu. Le ngaphunyuka khona angizange ngikholwe ukuthi ayibo mina lo abantu bayabathena nokufind out akungcono kodwa ukurealize kuyabheda. Yo kuyabheda kakhulu. Usurealize kahle kahle. Bekuyimina lo. Kanjena. Yo nami sengibuka isidima sami mina ngisho ukuthi nje isidima nje impilo nje yakho nje i-health yakho ngoba phela lento angibona mhlawumbe ilimaza nezinye izinto but mawubleed for sure khona ezenzakalayo. Wazama emva kokuba usuphumileke ukuthi uthole umelaphi wendabuko mhlambe uthole mhlawumbe ukuyilungisa ngaphakathi nani. Ya ngamthola umuntu ozongilapha komunye welezi nyanga engangihamba uma ayikhetha ukuthi mhlawumbe iyona engcono engangisiza kulezi zinto lezi. Hayi ngayithola-ke yangilapha-ke. Mese ngi-right okubuhlungu okwenzeka ukuthi methola ukuthi ngase ngiqhubekile nempilo. Umlisa ngangizwa ngama-hem ukuthi uyabo ukuthiwa nje ungifuna phansi. Ukuthi yini la eseyifuna kumina angifuni ungasho ukuthi angazi kusho ukuthi noma mhlawumbe wayesabetha into yokhulumile yini noma wayengakadeli noma into wayengakazuzi into ayeyifuna noma mhlawumbe yena wayithanda futhi wangempela kodwa kuukuthi ngoba lento iyona emcontrolayo iyona enza ngendlela yayo yabo. Ingeke ngisazi-ke lapho ngoba kwavela izinto ey'ningi kakhulu ngabona nganginakho ukuthi ubengithanda kodwa mekuba ubengithanda mhlawumbe ubengeke aze angenze kanje. Ubengeke angibukanise nabantu emphakathini nasekhaya sengiyabuya ekhaya manje. Mhlawumbe yena mekuba wangilinda noma ngaze ngaba angazi noma kwabe ibhadi noma ukuthi mhlawumbe engcono uba akangibonanga mhlawumbe ngalolo suku engangithi ngiyabuya ngale emhlangeni. Kwenzakala. Sibonga nje ukuthi waphuma ngiyakuzwa ngaphakathi usalimele yakulimaza lento. Kubuhlungu khona. Kubuhlungu kodwa futhi nakhona ngiyajabula ukuthi yabo ngaphuma noma kwakungekho lula. Umuntu uyahlenga phela kuyahleka noma kufiwe kodwa nje hayi kubuhlungu ngiyabona lento le ibuhlungu kwangempela. Ngcono nokuthiwa ukuchithelile ngoba manje awazi outcome emva lokho waphindwa abathola abantwana. Usekhona nje umntwana ngamthola. Awungcwele Jehova. Abona-ke futhi umuntu efuna ukucela yona mntambo. kaJehova. Ungamkhohlwa yabo uNkulunkulu. Yabona makuthiwa ingqongqo le. Kubusa yona ekugcineni. Akekho ozomphikisa. Ungenza nemkhovu yakho ingqongqo uJehova. Mina-ke uJehova ngiyamazi uyingqongqo. Ube ingqongqo empilweni yami for ikhawu zilandelana ziningi. Ngibona ukuthi lana-ke bengingasahambi mina la. Lana-ke bengingaseqiki mina bese kweqa uJehova uqobo. Yabo nje ukuthi emva kokuba usuluza abantwana ngalendlela umncane nje yabona kodwa ekugcineni uNkulunkulu mase yakublessa akukhombisa ukuthi sibusise esikhulu ukukhombisa ukuthi after isivunguvungu kukhona okuzayo futhi uthingo lenkosazana kuthi bathi yini ngesilungu i-rainbow kuba khona uthingo lenkosazana kade izindlu zonke uyiwile mawubheka ngapha kuphihlile kodwa mawuthi uyabheka phezulu i-rainbow ke noma bekuthiwa ukwate kangakanani uyabona i-rainbow noma kuthiwa impilo usuku lakho belulubi kanjani wabheka phezulu Samana uthile nkosazana. Yasifuthi uqinisile. Noma bekuthiwa usuku lakho belibheda kangakanani. Mntaba ngiyabonga ukuthi wahamba. Bafethu ngicela ningakhohlwa ukusubscribe ni like i-support eningigile yona la kuma buye bendweni mina ngiyazi nini. Uyabona ngifuna ukuthi ke nginibize nje ke nginibize le People's Park. Ngiyonixoxela nje indaba zami nize nize People's Park. Ngizonibiza nini? Khuleka buka yasha awuthaba nganibizile ngizonibiza. Niphathe nje amakhemche nendlebe zenu ngaphathi lutho.
sizohlala nje ngixoxele zami indaba nami ngoba baningi ukuthi phela nawe usayifuna indaba zakho unyamalela. Ngifoloweni-ke njalo-ke manje lapha ku-Facebook nguphela Mthembu, ku-TikTok nguphela kaDini Uphoso. Kwezinye angakangena ngakagxili phela nani niyangwazi wasemakhaya mphesha uthuka guys, niyazi emakhaya nansi kanjani. Yabona nje niyazi nani. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu. Mntamama. Yebo. Uphole yezwa yini? Ngiyabonga uNkulunkulu ekhona. Awaphinda wahlangana naye. Phela uMlisa ngithi nje wayeselokhu engibuyela ngokuthi yena uzoqeda ngami kanjalo. Wow, ngaphunyuka ngomusa kaNkulunkulu njengoba usho nje nawe sisuthi uNkulunkulu nedlozi. Into ehlezi khona. Angazi ukuthi yini eyabuye yamshintsha umqondo ukuthi avela akhohlwe mina. Labo sister wife abaye basasele khona lapha. Ngagcina besakhona. Awayilithezi ke lunenkumo. Imali? Yabo imali. Impande yesono shem. Anobuza mina ngionixoxele kwezinye zezitori zami. Tamo. Ngiyabonga ngesikhathi sakho mashenga uhile nje ezwani. Kubonga mina ngethuba ukuthi nami ngize ngizovuleka. Subscribe ayini-ke njalo ni like ni view ni follow ni share. Lona nguphela wasebathendini. Bye bye.